Uthanda uma umntanami. Ngiyazi usakulula mfowethu. Ungazongihlanyisa siyabonga. Ufuna ukuthini kumina ngempela? Ngimthandile. Umthandile noma ufuna ukusebenzisa iy'nkanuko zakho kuyena? Ngimthandile. Umthanda kanjani uma umntanami? Eyi. Umfweni mina ngisumfweni mina. Ungowakwethu. Asilona igazi elilodwa. Emva kwazo zonke izinto engikwenzele zona siyabonga. Yazibonga ngihlanyisa wena. Wena ngihlanyisa wena. Mfowethu, cela wehlise umoya. Yini ekufanele ngiyehlise umoya? Yini ekufanele ngi-understand kulo doti ongitshela wona? Udoti phela lo ongitshela wona. Because uwumuntu engisamthanda. Ngisadinga ukuthi ngenze izinto naye njengoma umntanami. Uthini wena? Khuluma nawe ngizwe. Unengane ekhaya? Usume ngalokho manje. Uzongiphendula. Awuzuqhamuka usungiphendula kanjalo. Awukwazi ukukhuluma nami kanjalo. Angisiyindoda kuwena. Ndoda. Indoda indoda ngenkomo zayo. Uyindoda kumkakhe ekhaya ayikini. Sewukwazi ukukhuluma kanjalo nami wena manje. Ngifundise wuwe. Ungazongihlanyisa kwawena azingikusakaza. Shwele. Umuntu wesifazane thina siyamhlonipha la ekhaya ne baba. Asakaze umuntu wesifazane. Ayikho into yokuthi wena uzosakaza umuntu wesifazane, we do not condone that. Ah, sheshe ngamkhuza. Wakwangithanda. Ngiyathanda nawe uyakwazi lokho. Ingane uyayithanda? Ingane yami ngiyayithanda nawe uyakwazi lokho. Angithi nguma wengane yakho. Yebo kunjalo. Uyamthanda? Yebo ngiyamthanda. Ngizozalwa nini? Uma ukuthi ahlola umbuzo lo ubuze ubufweni siyabonga.